I-Kaizer Chiefs ihlela kabusha isikwati sayo ngaphambi kwesizini ezayo. Ihlela ukubolekisa umdlali wasemuva yize imnikeza inkontileka entsha yeminyaka emibili ngokusho kwabangaphakathi. Ukubolekisa okuhleliwe kukaZitha Gwinika kuyingxenye yesu elibanzi lokuvula isikhala sabadlali abasha, ikakhulukazi umdlali wasemuva wase-Angola uMiguel kanye nomdlali weBafana Bafana uRashid Dotla osevele engenile. Imithombo esondelene neqembu iveza ukuthi ukuzilolonga kwangaphambili kwesizini eTurkey kube yisikhathi esibucayi kumqeqeshi uNazraddin Nabi ukuthi ahlonze isikwati sakhe bese ethola izinguquko ezidingekayo kuhlanganisa nesinqumo ngokwenika. Konke kuzokwenzeka ngemuva kwe-pre-season yaseTurkey. Ithimba lezobuchwepheshe lihlonze izindawo elifuna ukuziqinisa. Futhi enye yazo i-Central Defence lapho bebone sengathi uZitha Gwinika kufanele anikeze ithuba kubadlali abasemuva abancane njengoRashid noMiguel. Yilokho kuhlonziwe njengamanje, futhi kufanele sibone ukuthi yini okumele yenzeke njengoba iqembu selibuyile eTurkey. Kodwa lokho kusezithebeni ukuthi uZitha kumele abolekisiwe okungenani kule sizini. Isinqumo sokubolekisa uGwinika sithathwe njengendlela yokuvuselela umkhakha wokuvikela weqembu ngokuhlanganisa abadlali abasebancane abanohlonze abangaletha umfutho namakhono amasha esikwadini. Okwesibili, onolwazi langaphakathi wengeze ngokuthi uGwinika kungenza kungabi uyena yedwa umdlali othintekayo kulezi zinguquko njengoba iklabhu ihlose ukuhlehlisa uhlu lwayo. Okwamanje siyazi ngoZitha Gwinika noSabelo Rathebe, ithimba labaqeqeshi eliveza ukuthi bangajabula uma bebolekiswa ngesizini ezayo. KuZitha kukhona abadlali abasemuva ababhekiwe ukuthi bazovala isikhala sakhe, bafuna ukumbolekisa, ngakho-ke babheka amaklabhu angaba nentshisekelo kuyena ukuze kulunge. Uphawula umthombo wesibili, uGwinika oneminyaka engu-30 ubudala udlala imidlalo eminingi kulamasizini amabili edlule, kodwa ubengaqali ukudlala. Isipiliyoni sakhe nekhono lakhe kumenza umdlali obalulekile, kodwa isu lamanje leqembu ligcizelela ukushintshela ekuhlanganiseni amathalente amasha ukuze kuthuthukiswe umqhudelwano weqembu.